Matthew 13 verse 1. NgokukaMatewu weshumi nantathu ngalolo suku uJesu waphuma endlini wahlala phansi ngasolwandle kwase kubuthana kuye izixuku eziningi. Waze wangena emkhunjini wahlala phansi. Uquqaba lonke lumi ogwini wakhuluma kubo kuningi ngemifanekiso wathi, "Bhekani, kwaphuma umhlwanyeli ukuyohlwanyela. Ekuhlwanyeleni kwakhe, enye imbewu yawela ingasendleleni, kwafika izinyoni zayidla zayiqeda. Kepha enye yawela edwaleni, lapho yayingenanhlabathi omningi khona. Yamila masinyane ngokuba ingenanhlabathi ojulileyo, kodwa seliphumile ilanga, yahwamuka, nangokuba ingenampande yabuna. Kepha enye yawela emeveni, ameva akhula ayiminyanisa. Kepha enye yawela emhlabathini omuhle, yathela isithelo, enye 100, enye 60, enye 30. Onezindlebe makezwe." Kwase kufika abafundi bakhe bathi kuye, "Ukhulumelani kubo ngemifanekiso na?" Waphendula-ke wathi kubo, "Nina niphiwe ukwazi izimfihlakalo zombuso wezulu, kodwa bona kabaphiwanga. Ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa kuvame, kodwa lowo ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho. Kungalokhu ngikhuluma kubo ngemifanekiso, ngokuba noma bebona kababoni, noma bezwa kabezwa, kabaqondi. Kugcwaliseka kubo isiprofethi sika-Isaka sokuthi, ngokuzwa niyakuzwa, ningaze neqonda; ngokubona niyakubona, ningaze naboniswa. Ngokuba inhliziyo yalesi sizwe isiyalukhuni, bezwa kanzima ngezindlebe, amehlo abo bawacimezile, funa mhlawumbe babone ngamehlo, bezwe ngezindlebe, baqonde ngenhliziyo, baphenduke ngibaphulukise. Kodwa abusisiwe amehlo enu lokhu ebona, nezindlebe zenu lokhu zizwa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, baningi abaprofethi nabalungileyo ababefisa ukubona enikubonayo abakubonanga, nokuzwa enikuzwayo abakuzwanga. Izwani-ke nina umfanekiso womhlwanyeli. Yilowo nalowo olizwa izwi lombuso engaliqondi, ufikelwa ngomubi ohlwitha ukuhlwanyela enhliziyweni yakhe. Yilowo ohlwanyele ngasendleleni, ohlwanyele edwaleni, nguye olizwa izwi alamukele masinyane ngokuthokoza. Kepha kunampande phakathi kwakhe, kodwa uhlala isikhashana nje, kuthi sekuvele ukuhlupheka nokuzingelwa ngenxa yezwi akhubeke masinyane. Futhi-ke ohlwanyela emeveni nguye olizwa izwi, kepha iminako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo kuminyanisa izwi, abe ngongatheliyo. Kepha ohlwanyelwe emhlabathini omuhle nguye olizwa izwi aliqonde, athele impela isithelo, omunye aveze 100, omunye 60, omunye 30. Omunye umfanekiso wawubeka kubo, wathi, "Umbuso wezulu ufuniswa nomuntu owahlwanyela imbewu enhle ensimini yakhe. Kepha abantu besalele, kwafika isitha sakhe sahlwanyela ukhula phakathi kwamabele, samuka. Kwathi ukuba likhule ikhaba, kuthele isithelo, khona kwabonakala nothuli. Kwase kufika izisebenzi zomnumzane, zathi kuye, 'Nkosi, awuhlwanyelanga imbewu enhle ensimini yakho na? Pho ilutholephi ukhula na?' Wathi kuzo, 'Lokhu kwenziwe ngumuntu oyisitha.' Izisebenzi zathi kuye, 'Uthanda ukuba siye ukulubutha na?' Kodwa wathi, 'Qha, futhi nithi nxa nibuthana ukhula, nisiphule amabele kanye nalo. Yekani kukhule kokubili ndawonye kuze kuvunwe. Ngesikhathi sokuvuna ngiyakuthi kwabavunayo, buthani kuqala ukhula, nilubophe izinyanda ukuba lushiswe, nibuthele amabele engotsheni yami.' Omunye umfanekiso wawubeka kubo, wathi, 'Umbuso wezulu ufana nenhlamvu yesinaphi ayisithatha umuntu, wayihlwanyela ensimini yakhe. Yona kambe incinyane kunazo zonke izimbewu, kepha
uma isikhulile inkulu kunezilimo iba ngumuthi kuze kufike izinyoni zezulu zakhele emagatsheni nawo wabatshela omunye umfanekiso wathi umbuso wezulu ufana nemvubelo ayithatha owesifazane wayifaka ezilinganisweni ezintathu zempuphu kwaze kwabila konke lokho uJesu wakukhuluma ezixoxweni ngemifanekiso ngaphandle komfanekiso kakhulumanga lutho kubo ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa ngumprofethi. Ngizakuvula umlomo wami ngemifanekiso ngiphimisele okufihlakeleyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Khona wazishiya izixuku weza endlini basondela kuye abafundi bakhe bathi, sichasisele umfanekiso wokhula ensimini. Wayesephendula ethi kubo, ohlwanyela imbewu enhle yindodana yomuntu, insimu yizwe imbewu enhle yibo ngabantwana bombuso, kodwa ukhula ngabantwana bomubi. Kepha isitha esiluhlwanyelayo nguSathane. Ukuvuna kungukuphela kwezwe nabavuni yizingelosi. Ngakho-ke njengokuba ukhula luyabuthwa lushiswe emlilweni, kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. INdodana yoMuntu iyakuthuma izingelosi zayo zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenza okubi zibaphonse eziko lomlilo. Lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo, khona abalungileyo bayakukhanya njengelanga ebusweni kaYise wabo onezindlebe makezwe. Umbuso wezulu ufana nengcebo efihlwe ensimini yafunyanwa ngumuntu wayithukusa ngokuthokoza kwakhe. Uyahamba athengise ngakho konke anakho athenge leyo nsimu. Futhi umbuso wezulu ufana nomthengi ofuna amaparele amahle esifilemeni. Iparele linye elinemanani elikhulu waya wathengisa ngakho konke anakho walithenga. Futhi umbuso wezulu ufana nenetha elaphonswa olwandle lihlanganisa zonke izinhlobo, lithe seligcwala balidonsela ogwini, bahlala phansi babuthela ezinhle ezitsheni, kepha ezimbi bazilahla. Kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. Kuyakuphuma izingelosi zakuhlakanise ababi nabalungileyo zibaphonse eziko lomlilo. Lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Nikuqondile konke lokhu na? Bathi kuye, yebo. Wayesethi kubo, ngakho-ke yilowo nalowo mbhali ofundisela umbuso wezulu ufana nomuntu umnumzane okhipha engcebeni yakhe okusha nokudala. Kwathi uJesu eseqedile leyo mifanekiso, wamuka lapho Sefikile emzini wakubo, wabafundisa esinagogeni labo, baze bamangala, bathi, lo ukuthathaphi lokhu kuhlakanipha nalawa mandla na? lo kasiyo indodana yombazi na? Unina kathiwa uMariya, nabafowabo asathi oJakobe noJosefa noSimoni noJuda na? Naodadewabo abakho yini bonke laba kithi na? Pho lo ukuthathaphi konke lokhu na? Bakhubeka ngaye. Kepha uJesu wathi kubo, umprofethi kadelelwa ngaphandle kwasezweni lokuba nasendlini yakwabo. Akenzanga lapho imisebenzi eminingi yamandla ngenxa yokungakholwa kwabo. Matthew 14 verse 1. NgokukaMatewu 14. Ngaleso sikhathi uHerodi umtetraki waluzwa udumo lukaJesu, waze wathi ezincekwini zakhe, lo nguJohane uMbhaphathizi, yena uvukile kwabafileyo. Kungalokho lawa mandla asebenza kuye. Ngokuba uHerodi wayembambile uJohane, wambopha wamfaka entolongweni ngenxa kaHerodi umkaFilipi umfowabo. Lokhu uJohane wayethe kuye, awuvunyelwe ube naye. Kuthe efuna ukumbulala wesaba abantu ngokuba bathi ungumprofethi. Kepha ngosuku lokuzalwa kukaHerodi indodakazi kaHerodi yasina phambi kwakhe.
yamjabulisa uHerodi, kwenzeka ukuba ayithembise ngesifungo ukuyibapha lokho engakucela. Yona isifundisiwe ngunina, yathi, "Ngiphe lapha ngoqwembe ikhanda likaJohane uMbhapathizi." Inkosi yadabuka, kepha ngenxa yezifungo zayo nangenxa yabayehlezi naye ekudleni, yayaleza ukuba inikwe. Yathuma yanquma uJohane ikhanda entolongweni. Ikhanda lakhe lalethwa ngoqwembe, lanikwa intombazane, yaliyisa kunina. Kwafika abafundi bakhe, bathabatha isidumbu, baya bambikela uJesu. Wathi uJesu esekuzwile lokho, wamuka lapho ngomkhumbi, waya endaweni eyihlane yedwa, kepha izixuku zathi sezikuzwile zamlandela ngezinyawo ziphuma emizini. Waphuma wabona isixuku esikhulu, waba nesihe ngaso, waphulukisa abagulayo babo selishonile. Abafundi bakhe beza kuye bathi, "Le ndawo iyihlane, isikhathi sesihambile. Mukisa izixuku ukuba ziye emizaneni zizithengele ukudla." Kepha uJesu wathi kubo, "Akuswelekile ukuba bamuke. Bapheni nina ukudla." Bathi kuye, "Asinalutho lapha, kuphela izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili." Wayesethi, "Ziletheni lapha kimi." Wayeseyala izixuku ukuba zihlale phansi etshanini. Wazithabatha izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili, wabheka ngasezulwini, wazibusisa, wazihlephula, wabanika abafundi izinkwa. Abafundi baphakelana izixuku, badla bonke basutha. Babutha izimvuthuluka eziseleyo, iziqabetho eziyishumi-nambili ezigcwele, kepha abadlayo kwakungathi amadoda ayizinkulungwane ezinhlanu, ngaphandle kwabesifazane nabantwana. Wayesecindezela masinyane abafundi ukuba bangene emkhunjini bamandulele ukuya phesheya, aze amukise izixuku. Esezimukisile izixuku, wenyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka. Sekuhlwile wayeyedwa lapho, kepha umkhumbi wawusukile, amastadiyu amaningi emhlabathini, ushukunyiswa ngamanza, ngokuba umoya wawuphambene nabo. Ngomlindo wesine wobusuku weza kubo ehamba phezu kolwandle, kepha abafundi sebembonile ehamba phezu kolwandle, bashaywa luvalo, bethi yisithunzi, bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi, "Yimani isibindi, yimina, ningesabi." UPetru wayesephendula wathi kuye, "Nkosi, uma kunguwe, yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi." Wayesethi, "Woza." Wehla-ke uPetru emkhunjini, wahamba phezu kwamanzi, weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba eseqala ukushona, wakhala wathi, "Nkosi, ngisindise." Masinyane uJesu welula isandla, wambamba, wathi kuye, "Awu, wena onokukholwa okuncinyane, ungabazelani na?" Sebekhwele emkhunjini, umoya wanqamuka. Abasemkhunjini bakhuleka kuye, bathi, "Ngempela uyiNdodana kaNkulunkulu." Sebewelile bafika ezweni laseGenesaretha. Athi ukumazi amadoda aleyo ndawo athuma izigijimi kulo lonke izwe langakhona, baletha kuye bonke abagulayo, bamncenga ukuba bathinte nje umphetho wengubo yakhe. Bonke abawuthinta basindiswa. Matthew 15 verse 1. NgokukaMateyu 15, khona abaFarisi nababhali bafika kuJesu bevela eJerusalema. Bathi, "Yini ukuba abafundi bakho beqe isiko labadala na, ngokuba bahlambe izandla zabo nxa bedla isinkwa?" Kepha waphendula wathi kubo, "Nani yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu ngenxa yesiko lenu na? Ngokuba uNkulunkulu wathi, 'Yazisa uyihlo nonyoko,' nokuthi, 'Othuka uyise noma unina makafe nokufa.' Kepha nina nithi oshoyo kuyise noma kunina ukuthi kungumnikelo, lokho ungabe usizwe yimi ngakho, akayikwazi uyise noma unina, kanjalo nilenze laba yizwe, izwi likaNkulunkulu.
ngesiko lenu. Bazenzisi waprofetha kahle ngani u-Isaya ethi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kodwa bengikhonza ngeze, befundisa izifundo eziyimiyalo yabantu. Wayesebabiza abantu wathi kubo, yizwani niqonde, akusikho okungena emlonyeni okungcolisa umuntu, kepha okuphuma emlonyeni lokhu kungcolisa umuntu. Khona kwasondela abafundi bakhe bathi kuye, uyazi ukuthi abaFarisi bathe bezwa lelo zwi bakhubeka na? Kepha waphendula wathi, yileso naleso sithombe esingatshalwanga ngubaba wasezulwini siyakusishulwa. Bayekeni bangabaholi abayizimpumputhe, kepha nxa impumputhe ihola impumputhe, ziyakuyela emgodini zombili. UPetru waphendula wathi kuye, sichasisele lo mfanekiso. Wayesethi, kanti nani nisangabangoqondiyayo na? Anikaqondi yini ukuthi konke okungena emlonyeni kuya esiswini kuze kulahlwe ngaphandle? Kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni, lokho-ke kuyamngcolisa umuntu, ngokuba enhliziyweni kuvela izizindlo ezimbi, ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukufakaza amanga, ukuhlambalaza. Yilento izinto ezingcolisa umuntu, kodwa ukudla ngezandla ezingahlanjiwe akumngcolisi umuntu. UJesu ephuma elapho wamuka waya emaphandleni aseThire naseSidoni. Bheka, kwavela emikhawulweni yakhona owesifazane waseKhenani wakhala wathi, ngihawukele Nkosi, ndodana kaDavide, indodakazi yami ikhwelwe kabi yidimoni. Kepha abamphendulanga ngezwi. Base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi, mmukise ngokuba uyakhala emva kwethu. Kodwa waphendula wathi, angithunyelwanga kwabanye, kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli. Kepha wayeseya wakhuleka wathi, Nkosi, ngisize. Waphendula wathi, akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjeni. Yena wathi, yebo Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka ewa etafuleni labaninizo. Khona uJesu waphendula wathi kuye, mame, kukhulu ukukholwa kwakho. Makube kuwe njengokuthanda kwakho. Indodakazi yakho yasinda kusukela kuleso sikhathi. Wasuka lapho uJesu wafika ngaselwandle lwaseGalile, wenyukela entabeni wahlala phansi khona. Kwase kusondela kuye izixuku eziningi, zinezinyonga, nezimpumputhe, nezimungulu, nezilimi, nabanye abaningi, zababeka ngasezinyaweni zakhe. Waphulukisa baze bamangala abantu, babona izimungulu zikhuluma, izilima zisindile, izinyonga zihamba, izimpumputhe zibona. Bamdumisa uNkulunkulu ka-Israyeli. UJesu wayesebabiza abafundi bakhe wathi, ngiyasihawukela isixuku, ngokuba sekuyizinsuku ezintathu sihlezi kimi singenanto yokudla. Angithandi ukubamukisa belambile, funa mhlawumbe baphele amandla endleleni. Bathi kuye, bafundi, singazitholaphi ehlane izinkwa ezingaka zokuba kusuthe izixuku esingaka na? Wathi kubo, uJesu, nezizinkwa ezingaki na? Bathi, eziyisikhombisa, nezinhlanzana eziyingcosana. Wayala izixuku ukuba zihlale phansi, wazithatha izinkwa eziyisikhombisa nezinhlanzi, wabonga, wazihlephula, wanika abafundi. Abafundi baphakela izixuku, badla bonke, basutha. Babutha imvuthuluka eseleyo, amaqoma ayisikhombisa agcwele. Kepha abadlayo babe yizinkulungwane ezine zamadodana, ngaphandle kwabesifazane nabantwana.
Esezimukisile izixuku wangena emkhunjini wafika emikhawulweni yaseMag Adar.